Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama uPastor Uningi. uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akakubusise, uNkulunkulu akahambe nawe indlela yonke. Ngibonga nje ithuba onikeze lona ukuthi-ke uqoke ukubukela lo mfanekiso kule channel. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike, ikona okubaluleke kakhulu ngani yakwethu, ngiyacela. Bese ubuka namanye amavideo senze previously, kodwa njengamanje sibhekela uThemba wakamtshali uthi-ke molo pastor, ngicela ukubuza la ukuchazana uphupha ukwelinye izwe. So into yokuqala ukuthi uma uphupha ukwelinye izwe futhi ujabule, lolu phawu oluhle olubika ukuthi isifiso sakho sizofezeka noma inhlelo zakho zizophumelela. Futhi uma ukwelinye izwe futhi ujabule, uphawu oluhle olusuke lichaza inqubekela phambili esuke ikhona empilweni yakho noma ke isibusiso esuke siza. Kanti okwesithathu, uma uphupha ukwelinye izwe futhi ujabule, kuyenzeka kube uphawu osuke lichaza ukuthi umuntu mhlawumbe onomqondo osabelele, umuntu okhaliphile futhi uzokwazi ukuthi ufeze isifiso senhliziyo yakho maduzane. Ngiyabonga kakhulu, ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ubuke ivideo, mhlawumbe ulike yona le video lo kakhulu, uphinde ucheck namanye amavideo esiwenzile. May God bless you.